impahla zami zonke lezikhumule ngijwayela kabi. Awuthiyami. Fuck off. Sister wenzani manje Ungijwayela kabi. How come ukuthi sijole 3 years uzongenza sona seswami osendlini. Nawunguwe walento nawe mina ngicela bafethu ngishiye yabo. Yeah. Qhubeka ngisho zenalo lo ngiseswakhe. Yebo. Yeah, kahle kahle le family matter mina isangifaka kahle yabo. Oh, yeah, sikufuna ngiphume. What up YouTube, this is your boy Smiles Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I as Smazi TV, I am the answer bafowethu. Thank you for the likes, the subscribers, the comments, the followers on Facebook. Ngithini, I see everything bafowethu. Thank you. Today ngiphethe my sister kada. Sister ubani igama? Lelo. Nompumelelo. Yebo, Lelo Nompumelelo. Oh, mama ngiyakubona ukuthi uyangibhalela la kuma show. Uyangithinta kuma Facebook, kuma WhatsApp. Uthini mama? Why ubhalela ishow? Ngicela uchazele abalandeli bami. Ngibhalele le show because ngiyakhala ngeboyfriend yami. Senza izinto ezisinacks ayisabuya endlini. Yebo. Ayisalali vele nasendlini. Like senza nje izinto ezisinacks asafuna ukuthinta ifoni yayo. Senokuthetha ukukhona, senokungishaya ukukhona manje nje sengiyasola ukuthi sokukhona enye intombazana busy nayo. Uthini manje my sister sekune abuse nyana kule relationship? Yebo, sokhona abuse nyana nje makabuye edakiwe athi mina ngimphekela ngiwashayela impahla yabo. Yeah. Yenze lokho umsindo lo. Eish, ngiyakuzwa my sister. So nina noyithuni nesikhathi esingakanani kule relationship? Sina 3 years. 3 years yonke. Sayocala nini ngeke manje lama action wakafani lawo? Uyiqale last year lento yakhe. Yes. Bangabuye endlini, abuye kuphuzile, abuye angibeka isandla. Ayi, vele uyiqale last year. Eish, ngiyakuzwa my sister. So my sister na ngumbuzo wami wokugcina. Are you sure ukuthi ufuna ukuthi expose lo muntu lo avele lapha emakamereni ukuthi kahle kahle umuntu onjani? Ngathi mase ngibuya kuwe ne-information uthi no Smazi umuntu wami lo ngiyamthanda asiyeke le ndaba. Yebo ngisho ngifuna vela ukuthi ngimbone. Yeah. Yebo into azenza ngisho vela. Hayi ngiyakuzwa sister. Mina ngicela ukuthi uhambe manje uye endlini ngizobuya kuwe sengiphethe ini i-evidence. Yebo ngiyabona. Thank you sisters. Bafethu neyizwela uma isister uthini sekuqale nini abuse nyana in the relationship because vele amajita once they get the new cake they go crazy bafethu. It's your boy Smazi ngithini Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Let's do what we do best of, which is what the investigation. Thank you. Lontwana ngiyambona yatekona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is nigga at the night time. Hey, what up mnandi? What up YouTube, this is your boy Smazi. This is after the investigation. I'm about to meet my sister kada imkhombise the whole evidence. Aboroto they've given me enough information ukuthi labantu bava. Sondela. Sister. Zwakala yi sister. Njani my sister? Ngiyaphila. Sister njengoba ungibhalele lana wathi uyakhala ngomuntu wakho. Ngikubizele ngapha aborodo banginikeze yonke information labantu sebabonakele ukuthi bakuphi uthini ngaloko umgcine nini wena lo muntu? Ngigcine last Saturday. Last Saturday? Yebo. Akasabuye endlini? Akasabuye endlini yazi sokunamalanga vele ngamboni. My sister ngifuna ucheck la. Umuntu wakho lo? Yebo umuntu wami. Le ntombazana hamba nayo yayazi? Hawu ngoba usesiwami lona. Yeah? Twin lami. Usesiwami lo twin lami. Uthini sister i twins lakho le? Twins lami leli. Siphuma endlini eyi-1. Sidla isipuni esiyi-1, sidla etafuleni eli-1. Usesiwami. Manje sister bo unazo yini insolo ukuthi lo mjita ubhizi ushaya la
khona la endlini. La benginazi insolo cause vele beyangabuye endlini aneyitori vele nje benginazi insolo nefoni yakhe engasayithinti bekhona insolo vele. So uthini manje sister senza njani? Ufuna ukubuyela endlini uyolala or siyahamba siyakibo lapha? Sihambe siyakibo shami. Asivaya my sister. Sorry brothers. Asivaya. Let's go. Basa. Eish. Konje uthini nesikhathi esinganani niphusha le relationship? Sina 3 years. Oh, after 3 years. Uyambona? Yayibona writings. Yayibona andiyibo shami mabhudwa ulona usesiwami lo yana le boyfriend yami. Yo. Asihambe sister, asiphakamisa inyawo. Bafethu ithi your boy uSmazi rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani. Sila ku N17 bafethu bani bayajola. Kubi. Umuntu kumele athole driver manje lento yokuhamba ngeenyawo sengikhathe. Yes. Bayibona lento eyenzakalayo sister. Ngiyayibona lapho. Ama. Ekse. Bese uye lo mjida wakho ne? Uye lokho elangijola naye. Awuthiyami indaba wenze so. Sengenzeni ngani manje? Sister lakhe leli mos. Sister lakhe mfethu. Hayi mfethu, yazi wena uyayilahla lento awuthiyami. Sure. Mfethu. Mina zangitshela ukuthi indoda yakho lona. Ngabonisa isithombe sanga, ngakubonisa isithombe sanga ngathi nangu umuntu engijola naye. Akuthandi ukuthanda mina. No, uthanda abantu phansi. Awuthiyami indaba wenze so. Awuthiyami ayisinjalo lento. Lento le mfethu Okay, if ingekho njalo, mamela no, nithathe wrong lento ayikho lento le mamela. Ungathi ayikho phezulu ngoba mina nawe siyajola. Ungathi ayikho lento leyo. Uthini awuthiyami? Sina 3 years isitolo mina ungathi ungathi asikisa police futhi ungijwayela kabi lento yenzayo. No wena kanjani Wena indaba ujole nomuntu Ngitshela osister. ukuthi bayajola. ngakubonisa isithombe sakhe ngakubonisa isithombe sakhe Nedi ukwenza uwazi ukuthi isiliva, ngihlala naye sister. endlini ubowazi Abantu ufele yaphi nawe sibari nawe mani? Hayi awuyi. Salento sibari Bona vele kudala uyenza Uthanda mina ke mshuku. Uthanda mina ke mshuku. Yima awuthiyami. useswami useswami Ngiyazi ukuthi sibasesibala mshuthi vele uthanda mina Anabe ke. ngesikhona ukukhuluma ngaphandle kwamakamera ngilethela amakamera kudala manje. ngibona ukuthi lento uyayenza kudala ngibuze solo ungenza Nizokhuluma yini? Nizokhuluma kahle hlela kwenzakalani? Wena sister awazi ukuthi bayajola. Ngazi ukuthi bayajola and bengazi nokuthi useswami ujola nophezi. Mina ufika ngitshela wathi akanamuntu. Awuthaka mina ngiyakuzonda manje. Sure awuthiyami. Angiyakuzonda. Awangizondi mina ngipalelwe icherry yakho awuthiyami. kahle wena Ngipalelwe icherry yakho awuthiyami. Wenza thini ilima lo? Wenza thini ilima? Nawe bongazi next my Mina sister. bengazi mina ukuthi uphezi ujola noseswami. uthengelwa yimina le impahla futhi ukhulumela nale kepisi yami uthengelwa yimi impahla mina ngiyakondla endlini wena usolo awusebenzi ungijwayela Ngikhumule ne-under na. konke futhi impahla zami zonke lezi ikhumule ngijwayela kabi Awuthiyami. fuck off thula Sister wenzani manje ungijwayela kabi hawukhamba ukuthi sijole 3 years uzongenza sona sesiwami sendlini Nawe nguwe walento nawe. No awuthiyami mina ngipalelwe my sister wala. Mina ngipalelwe my sister awuthiyami. Ngitshela kabi. Wenza thini ilima lathina soyithuhla ndawo. Wena awuthiyami wena kahle kahle ufuna ubani? Mamelani ke. Okay. Manje okay khuluma nodwa manje ngafuni ukungizwa ukuthi uthini. Uthini phezulu akube befuna isikhuluma sodwa ngabe benza ngishele wasekuqaleni ngoba bawazi ukujwana noseswami. Hawu ujola namphi ujole noseswami njani phezi? Mamela mfethu. Angifuni mina yabo idrama mfethu. Mina ikhozekile manje ikhozekile lo drama leyo seyikhozekile nje. Okay manje nina niyaskima niskimela mina. yebo ukuthi wenza ilima awukhamba ukuthi ujole nama-twin Phela zange nangicoma ngenkani ngangihlanyela. Esa. Sisakuhlanyela. futhi vele lento yethu sayiyekela namuhla vele seyuhamba uthatha imitholo yakhe endlini yonke Yafana vele. ya uyithathe Uthina awuthiyami wena kahle kahle ufuna ubani between the two? Chuza ke. Uphethe ama-twins awuthiyami. Ufuna ubani between the two? mina vele ngisafuna
wena nje ungenza islima ke vele okhulu ke wena ungenza islima hayi kusho ukuthi out mina yabo la sengiluza body yabona Sure. yabo sengihamba ngomzimba sengipopayi kahle kahle nomfesi yazifuna kwenza yaleni la since wena ufikile nama camera akho Sure. mina ngicela bafethu ngishiya yabo Yeah. qhubeka ngisho zena lo ngiseswakhe Yebo. ya kahle kahle le family matter mina isangifaka kahle yabo Oh, yeah sikufuna ngiphume Ngiyamuza uthini lo mtsheki? kanjani Shothi wena onandaba nama-feelings wethu. Onandaba nama-feelings thanda wethu. endaweni uyazi ukuthi uyahlala Oh kahle kahle nemthanda. Uyezwa mina bathi. nginawo ama feelings hayi nami ngiyanithanda ke usithandani uthole usenendaba nathi nama ngisakufuni vaka Oh. Uthini awuthiyamba uyithuka basakufuni. Ngapha bayakuthanda. abakhuluma into engekho la Sure. ayikho le nto enikhuluma My sister. Uhloniphi wena uhloniphi. Mina angithengele ngemali Imali yami le imali yami ufuna uthatha nezinto zakho lapha endlini. Ungijwayela kabi kahle kahle wena ungijwayela kabi. mina ngibhalelwe nguwe my sister masifika la simthola ubusiness sister la. bukuza nama camera mina sengomzini Bengizothintala ngibone ukuthi uyajola. sho ngicela ngibone Angifuna ngithi sithenge imali yami, sithenge imali yami lezi ngeke zinto. usiyangithanda bese Angisakuthandi. So right, sengi-right ngawo. Wena my sister uthini uyamthanda hayi yena? mina vele sengimiyekile cause ngiyehlukaniswa umuntu owani noseswami vele ehlala endlini ewani silala soyethu manje ehlukaniswa kulobhu nami samthanda Esana awuthiyami bethu umisa njani wena? misa njani angimisa uthaka life goes on yabo Sure. yeah siyaphambili mfethu Awunandaba after kahle. all ngi out yabo Sure. sure mfethu bengenza kwenza ama outs so Mina my sister ngibhalelwe nguthini wena? uyasijwayela lo Kahle kahle uyasijwayela. Wena uyasijwayela. Uthatha nale mpahla ithathe. wena uyasijwayela ungangibambi so wena uyasijwayela wena uyasijwayela wena Uyasijwayela kabi. Uyasijwayela kabi. uyasijwayela Abantu bayithuba sendlini. Ama-twins. Hayi usithathe serious. shuthi mina ngizofela ukuthi ngiyanithanda nethu njengoba nisho ma-twins uyabuza uthini lo nithi ma-twins niyafana nomuntu oyi-one Oh kahle kahle yini ukubahlukanisa? yebo nabona umuntu oyi-one Uyazi mos ukuthi bengihlala nawe endlini. Uyamazi sesiwami uyangazi mina. Ungijwayela kabi wena. but Uthini my sister mina ngibhalelwe nguwe mina athi ngizwe ukuthi wena uthini sivala njani le show? Hayi vele sengi-right ngayo. Sengi-right. acha mina ngicela ukuvala okay letha leskipa nalekepisi letha Letha. Usijwayela kabi uzola. hamba la hamba la Yes. Sister. Siyafika la sithola umjida wakho ubusiness twin lakho. Uthini wena my sister ngalokho? Eish, yabonga imhlungu shame inhliziyo yami yephukile vele. Yebo. Sengiyamiyekela aqhubeke nempilo nami ngizoqhubeka nempilo. Sister wena ngapha uthini sister? mina ngiyaxolisa kuseswami because bengazi ukuthi bayathandana nalo muntu naye imfuyo wathi akanamuntu vele saqhubeka sathandana nje sekuzokwenza lento eyenzeka namhlanje Esana uthini sister uyamuza uthini my sister? Ngiyamuzwa akusiza ungamxole cause ithini lami. Yebo. Nje kuyasiza ukuthi ngimxolele. Okay. So namhlanje uthini uchoose ukwenza ipeace no twins lakhe aninandaba nokuthi indoda ini njani njani. Yeah, hayi ngichuza ukwenza ipeace vele noseswami. So today ungasho ukuthi iyajola 99 rooftop cheaters ikusizile ukuthi ulithole iqiniso my sister. Hayi ngisize kakhulu cause bengizoqhubeka ngibe isilima mina. Yeah. Ngibe nje ngesilima la emphakathini. Ngisize kakhulu iyajola 99. Indaba zama counseling awuzidingi izona. Hayi angidingi indaba zama-counselling vele lokhu kukile kwenzeka before. Sure. Vele angidingi indaba zama-counselling. Abafana vele ngi-right ngayo. No ngicela ukuthi nenze ipeace noyithuni no sister because this is a family matter manje ushile no pace. Nayibona. So bafethu it's your boy uSmaz ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani siyafika kana N17 abantu bayajola bafowethu rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani let's do what we do best of which is to like subscribe and do the most thank you.